ithuba ngibingelele wonke umuntu ngithanda umculo kaMaskandi. Bafethu lo bingelelayo uSinenkosi umfana waZondi owaziwa kakhulu ngelamjabulisi eqenjini ophembele emnandi. Bafethu ngoba ngilana ngizoletha isingle yami ezobika i-album elandelayo. Ngoba wezwile nje indade idlala ethi Queen wami iyona ke engiyithulayo la. Ngibonge futhi bafethu ngizobonga ngoba ikhampani engaphasi kwayo amaHlolamvula Production. Nginoza wethu la engihamba nayo uShuthi yakwesinembobo. Ngesimo sokuthi engabe bikho kule ngoma lena ingoma esuke yathandwa kakhulu abantu. Ngiphoqa ukuthi ngihambe ngoyikhipha kodwa ngeside elandelayo kuzobe khona umfowethu lana sihamba naye. Bafethu ngeke ngande ngamaningi ngiyabonga kakhulu. Later,